noma bani ohlanganayo nomlilo kaMoya oNgcwele akakwazi ukuthula nevangeli, uzoba ubufakazi. iBhayibheli lithi okholwa yimi njengokusho kwembhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Umfula ungaguqula ihlane lonke libe lihle, likhahlele njengembali, kube khona ukuhlaza. Angaze ngicabanga ukuthi ngizoshumayela ivangeli nakanye. Bengicabanga i-tennis, sport, imali ngolunye usuku. Angazi ngasizathu sini ngaya endlini yami yokulala, ngaguqa embedeni, ngalithatha iBhayibheli ngalivula. Kanti ngilivula lapho uJesu esekhuluma nabafundi bakhe esethi, Petru, uyamthanda na? Wathi, Nkosi, uyazi konke ukuthi ngiyamthanda. Wathi, lusa amawundlu ami. Lapho ngifunda lawo mazwi, kwaba ngathi uJesu umi phambi kwami. Kungesiyo into engiyifundayo eBhayibhelini. Ngavuka khona emadolweni, ngaya kuma ube sekhishini ekuphekeni. Mathi, ma, angisakwazi ukumelana nentando yeNkosi. Ngizinikele, ngiyavuma. Sengiyohamba ngibe ngumdobi wabantu. Into yokuqala engayizwayo ukuthi kwangathi nabakwaZulu bangakuthola lokho engikutholile nami. Angazi ngasizathu sini, mhlawumbe ngenxa yokuthi besihleli nabo, sisebenza nabo. Ngoba uJesu wathi qalani eJerusalema, kwaba iJerusalem lami lelo ukuba ngiqale khona ekhaya. Ngisakhumbula intshumayelo yami yokuqala. Igazi likaJesu likuphi nendawo? Lisenhlizweni, lisebenza khona, hlanza inhliziyo, noma liphansi kwesithende sezinyawo zakho, uyalinyathela ngenyawo zakho. Baqhubeka-ke kanjalo, kube khona abantu abaningi abayinikelayo ngesikhathi mhlawumbe 300, 400 abantu. Kodwa emva kwamasonto 3 sekuphele konke futhi. Sokufana nakudala. Lokho kwangihlupha, kwanginyakazisa njalo. Ngaze ngathi, uNkulunkulu, kwangathi ungathuma i-revival, kwangathi ungathulula umoya wakho usebenze ngendlela ejulile ezinhlizweni zabantu. Futhi ngibuye ngikhumbuleke amavesi eBhayibhelini lapho uJesu uthi okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo nayo uzoyenza. Ngingayiboni leyo msebenzi. Ifica abazalwane sebephelelwa uthando, bengasazwani, abanye sebexabene. Kodwa uthi yili ivangeli leli langempela. Ngafika-ke kwaMaphumulo ngo-1966. Ngaze ngithatha iBhayibheli ngathi, bazalwane, iBhayibheli lithi okholwa kimi njengokusho kwembhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Ngathi imifula yamanzi yagobhoza yini? Hayi, bathi ayikho. Ngathi nakima ngiyiboni kahle. Ake siyithathe-ke imbhalo siyifunde ukuthi ekholweni kwethu siyakholwa yini
hayi njengokusho kwamaLuthela, hayi njengokusho kwamaWeseli, kodwa njengokusho kwembhalo. Ngisakhumbula njengayizolo sahlangana endlini endala eyayisibaya senkomo. Sakhipha umquba, saklina indlu, sahlanganela khona sibe nenkonzo kuyilokhu sihlole incwadi yezenzo. Izinhliziyo zahlabeka ngoba sathola okuningi eBhayibhelini okungekho ezimpilweni zethu. Sasikhala kuNkulunkulu, sikhala inyembezi, sithi Nkosi senze sibe njengebandla lakuqala. uNkulunkulu esuke esebenza esibonisa izono zethu. Sasakhala sathi hawu Nkosi yehla, kodwa singazi ukuthi uzokwehla kanjani. Bese ngazi ukuthi kuzokwenza njani. Kwaza kwaba ngolunye usuku siguqile sithandaza sithi yehla Nkosi, kwaba ngathi ngikhumbula ngibeka isandla sami ekhanda ngikhothamela iNkosi, kube ngathi kukhona umoya ovunguzayo onamandla. Kwaba khona ukuzizwela ukuthi uNkulunkulu usefikile phakathi kwethu. Bezingekho insimbi ezikhalayo, bekungekho ukumema abantu, besibona betheleka. Abantu bathi siyathanda ukuthi sihlanganise noNkulunkulu. Sithi kodwa nami engobani umuntu. Umuntu oqala owafikayo ube yisangoma enesikole sobungoma, ethi ngikhwelwe imimoya emibi, nginamademoni. uJesu angamkhulula na? Kwafika abesifazane, kwafika abesilisa, kwafika abamhlophe, kwafika abansundu, zonke iy'nhlobo zabantu. Kube ngathi umoya kaNkulunkulu ungena ezindlini zabo uyabaletha. Besingekho isidingo sokuthi sibashumayeze isikhathi eside. Ilona lo beze ukuthi umoya ongcwele umlahle ngezono zami, avume izono zakhe. Bekuyinto eyisimanga kube ngathi uJesu wokhele umlilo kamoya ongcwele wawusugijima. Saze sizwa-ke ukuthi endaweni ethile bangishayela ucingo ukuthi eThukela Feri entabeni bayehla abantu bezoyilahla bevuma izono. Sithi hawu lingaseKingscliff uNkulunkulu uyasebenza phakathi kwabantu. Abanye khona la eNtunjambili eMzansi, phenduka abantu. Sabona ihlane phenduke libe ingadi ngalamanzi akhongozayo. Ziningi izindlela zokuqhuba ivangeli. Sihambe nokucula, abazizwelayo ubizo ukuthi bayiqhube indaba, abanye bezwa ngomsebenzi base besimema besibizela emasontweni abo, bese besimema ukuthi sihambe amadilobho asemhlabeni naseYurophu nakwezinye indawo, kube khona amagatsha amaningi, kwandeke emhlabeni ngezindlela eziningi ezahlukeneyo. Ngesikhathi kuthululwa umoya ongcwele kwamaphumulo,
baqhamuka abantu bevela kuzo zonke izindawo ezahlukeneyo. Sahluleka ukubaphindisela emuva, saswela indawo yokuthi sibabeke balale bathole ukudla. Saqala-ke ukufuna manje indawo besithi siyowuthola kamaphumulo, kodwa kwakhiyeka yonke imishuthu. Emva kweminyaka emine sayithola le ndawo. Manje lapho sithola le ndawo ngase ngibuza ukuthi leyo ndawo ibizwa ngokuthini. Bathi kukwasiza abantu. Ngathi kusho ukuthi indawo eyakhethwa uNkulunkulu ukuba uqhutshwe umsebenzi wakhe. Bekungekho lutho, kodwa ngathi uNkulunkulu uma kukhona wena kwenele. Saqala phansi ikhishi lokuqala ngalakha ngezandla zami ngodaka. Saqala izindlu zokulala, kanti ngokwakha kwaqhubeka umsebenzi. Usuku nosuku banda abantu. Sasingekho lapha sithatha khona imali. Sasebenzisa lokhu esinako. Sathi ake sizame thina sitshale amadumbe, sitshale amazambane, sitshale ubhatata. Besinezisebenzi ezisihlanu nje eqaleni. Isebenzi zawuthwala umsebenzi, ilona lo waletha lokha nakho. Sasuka senza inkonzo njalo ebusuku, besinendlu encane la kungena 25. Emva kwalokho sakha indlu engenisa 200, yaze yabancane nayo. Sasathi hayi sekufanele ukuthi sidale iliniso, sahloma amatende, kanti le ndawo inomoya. Ngelinye ilanga sinenkonzo cishe abantu abayi3,000 basuka isibhungubhungu. Lapho sibuka futhi sase sibona isibhakabhaka, sibona inkanyezi nenyanga, itende selisukile. Sasithi hayi asakhe manje auditorium ukuthi ke uma sekufakwa abantu yonke indawo la ungangena 10,000. Kwaba ngo-1973 uSisithofos wahlangana nokufa, wabuya futhi ekufeni. Uma isebuya ekufeni wathi ngiyathanda ukuthi ngiqale umsebenzi phakathi kwabasha.
ngizomema izingane ezebandla, ngimeme nabansundu, abamhlophe, bafika saba nenkonzo yokuqala yengane. uNkulunkulu wasebenza enganeni, baze bathi hayi akuhlanganwe futhi ikusasa phela limi ngengane uma zona sihlangana nenkosi ikusasa loba lihle. Kwaseqhubeka-ke njalo kuze manje sekujwayele ukuthi kube kabili, ngoJulayi ngoDisemba sibe ney'nkonzo ey'nkulu. uNkulunkulu wasibusisa, saba nenkomazi, sathula yesibili, eyesithathu, sasenga. Sasaba nenkinga-ke ukuthi ngezinye ikhathi ubisi liyasweleka bebaningi abantu, ngezinye insuku bebe bancane, kuthi sokwenze njani? Athi hhayi asithatheke lolu oluseleyo siqale iyogothi, senze ucream ukuba lungonakali. Yafika ingane yathi, mfundisi, ngaba nombono ukuthi likhona igugu laphansi emhlabathini, kodwa ulazi. Awu, ngasuka ngafuna igolide, ngafuna amadayimondi, isigcino, sathola amanzi. Sathi hhayi asiwathathe la manzi amahle siwafaka emabhodleleni. Kanjalo-ke saqala ngezinto ey'ningi, namafamishi, no-capsicum, ama-sweet pepper, ukuze sikwazi ukubasiza abantu mahhala. Manje isikole bekuyinto yokugcina ngingayifuni. Bafika abayisebenzi bathi, mfundisi, asakwazi ukuthuma ingane zethu ziye esikoleni ziyofunda ngoba thina sishumayela ukuthi asithandane ngothando lukaNkulunkulu. Kodwa ingane sezifundiswa ukuthi asizondane. Ngathi cha, akeke kulunge lokho, asiqale sona isikole ukuba njengokuba zifunda ingane zami, ngiyathanda nengane zabo zifunde. Abaningi bebehluphekile, bephenduka bengakwazi ukufunda, bethi siyathanda ukufunda. Sathi hayi asibafundisi bekwazi ukufunda iBhayibheli. Ngokuhamba kwezinto sabona ukuthi hayi kungcono ukuba siqala ikholeji, ukuba imfundo ingehleli phansi, kodwa ingane zethu zithole imfundo ephakemeyo. AIDS isifo esibi, sifana nesihoko esisemhlabeni.
sakhala kuNkulunkulu athi naye sinenkinga entsha manje sizobasiza ngani. uNkulunkulu wasihawukela, bafika abanye enkonzweni basizakala, bakhulekelwa, basinde. Ngasekugcineni ngathi hayi kwangathi sekuyisikhathi sikaNkulunkulu ukuba sakhe manje indawo yabo yokuba sibasize, sibakhulise ngomusa wenkosi, sibanike ukudla okuhle, bese-ke okukhulu kunakho konke sibakhulekele, ngoba igama likaJesu liphezu kwamagama onke, likhulu futhi kunegama lengculaza. Izinhliziyo zethu zigcwele ukubonga ukuthi kusukela ku-66 kuze kube namhlanje uNkulunkulu usasebenza ngendlela efanayo. Umsebenzi uyaqhubeka futhi ngamandla, uyakhula. Eqaleni asicabanganga ukuthi indaba inganda kangaka, kungaphezu kwamandla ethu, asikwazi ukufinyelela kuzo zonke iy'ndawo, kodwa ngomusa uNkulunkulu usigcinile ukuba le minyaka engama-40 singapheli amandla. Qhubeka indaba. Ngiyacela ukuthi laba abazoza emva kwami babe nomfutho omkhulu kunami. Engikufisayo ukuthi umsebenzi ungehli, ukuthi ngomusa wakhe awugade lo msebenzi, uqhubeke, ukuthi lo mlilo ungacimi kuze kukhale icilongo lokugcina emafweni.